Ngicela ukubingelela igama lamaXolani umntana kaGwala ngiphuma kweBhekuzizwe Media. Ngicela nje uma abingelele ukuthi uma ubani. Cha, ngithathele lithuba ngibingelele iQueen of Maritzburg le uMamkhoni weConnie's Kitchen. Ngikhona la emcimbini engimenywe kuwo njengesihambeli ngizokhuluma nomuntu wesifazane esonke sazi ukuthi inyanga yethu thina abantu besifazane mhlambe bekusidinga ukuthi siqoqozelane ukuthi mhlambe la ngikhona njengamanje ngifike kanjani ngize ngingene kwezenkolo ngifike kanjani ngize ngingaziwe nakuma TV amaningi yingane yingobani bengenzani so yiloko nje ebengizokukhuluma nomuntu wesifazane ukuthi kusangenzeka namanje. Sizwile ke lana ke ukuthi cha impela ingathi usomabhizinisi osomkantshubovu uqhuquzela abantu besifazane ngendaba zamabhizinisi nje umlayezo nje ongawudlulisa njengoba uyinyaka abantu besifazane ukuthi akungagcini manje kodwa abaqhubeke bazi ukuthi abantu besifazane bayimele. Cha indaba yami sekuthaneni ngaqala ngidayisa ngosweet lapha ya early 2003 ngaze ngathola indawo yokusebenzela zaze zanda bengithi kubona kusangenzeka namanje umuntu wesifazane ukuvuka uvuke nethemba ngoba kahle kahle lento isezandleni zakho ayikho komunye umuntu ukuthi ubana usenayo ubana kasekho vele ubengeka kwenzele lutho lento ingawe wena ekumele uvuke uhambe uyophanta usebenze bese umotivator abanye abantu ukuthi ekusebenzeni kwakho usuhamba ibanga elingaka waze wafika ekuthaneni waziwe iminyaka osuyidonsile simide kangaka kuze kufike ekutheni waziwe emhlabeni wonke ingenxa yomabona kude uinterviewer ushumayela uthandaza kakhulu kulawa ezenkolo so kumina kwenzeke kanjalo ngase ngaba neministry yami engihamba nayo kakhulu iyaze yaba kude so tshela umuntu wesifazane namhlanje ukuthi umuntu wesifazane kuyenzeka vuka uzibambe uhambe uyophanta ungawanqeni amagama ayohleze khona ngesikhathi usukhula abantu ilabo ekulindelisa namagama khona benzele ukuthi ube nenzondo abantu bakuzonde bonke bangakuthandi kanti azikho nkothi vele emile sikhonkothi ehambayo. Siyabonga kakhulu asithemba ukuthi abantu besifazane kukhulu abakufundile siyabonga. Ngiyabonga kakhulu nami inkosi ayinibusise nje ngibonge kakhulu kuBhekuzizwe Media sibonge kakhulu nobukhosi bakithi kwaMpumuza amaMpumuza amahle ozondo onondaba akuyibona bahlelele lo mcimbi ubayede ehlangene nomntwana omkhulu nondlunkulu bonke siyawubonga ngisho umphakathi wakwaMpumuza uphume ngobuningi bawo uzosilalela ukumenywa kukodwa kusho something oyenzayo empilweni yakhe ngithi kufanele uhloniphe isimemo asibonge kakhulu inkosi ayinibusise.